Ngiyabonga ithuba engilitholile mongameli wamavulandlela ukuthi ke ngibe kulolu hlelo lwenu oluhle kangaka lwamavulandlela. Amen. Angizukudonsa ke isikhathi eside, kodwa ngiyafisa ukwabelana nani lokho uzokwabelana nakho nani kube umphako okuzothi ke kunigcine kunilondoloze nakulolu hambo. Ngifuna ukuthi ke kubazali abakhethe ukuthi abantwana babo ba-enrolle kulolu hlelo anenzanga kabi, nenze kahle. Uma kukhona into okumele uyinikeze ingane, kumele uyinikeze kulesigaba esingaka. Ngengathuka ey'nsukwini mongameli ngihambe ke ngiyogijima. Ngalolu suku ke ngiyogijima, ngigijime ke lingakashoni ilanga. Uma ngiyogijima ke kune-ground enkulu engigijime kulona. So kuleli ground ke ngiyefike ke kupake nemoto la zomalume abathwathi ingane. So ngithi ke mangisayilula nje ngisaprepare ukuthi ngizongena ngigijime, ngisachuphiwa shlami lokugijima, ngibona kamehla amadonse kulezi ngane ezibili, umfana nentombazana. Zincancathi mhlawumbe no 4 or mhlawumbe 5, mhlawumbe 6. Zihleli ziyafundzana la ukudla. Lezifundana ukudla. Enqonda bese ngibuza mhlawumbe sandawonye yini ezazofundzana ukudla. Ngibuza niqhamuke emzini owodwa, zithi no. Anqhamuko bese ngithulela ziqhubeke ke ziyafundzana, zinginakile futhi nazo. Bese ke ngiprepare, bese ke ngimake la ngiqala khona ukugijima. Ezingima ziyayikhulumela kayinani. Ithene engaze ngafa inkumbulo yakho ke weekend. Yo I couldn't believe it. Ngase ngabona ukuthi umonakalo umkhulu bazali masingawubambi imali. To me it was a shocker ngempela ukuthi ngizwe lezi ngane ngibone le yanto kuleya age. But ke ngase ngakhumbula ke mphathi ukuthi uma ukuthi ingane zethu thina siyibambeli, thina siyifundisele TV. I-TV nama-cellphone ziyabafundisa. And ama-TV ethu ungabona kuthiwa ama-cartoons. Ngoku uhlale phansi ulayele yini? Ukuweza ukhulunywani laphaya. Ngesikhathi esiningi njengabazali asilaleli ukuthi kuthiwa nebona nje ukuthi nopopayi hey. Mama kuhlala uzothi kuthiwa laphaya ukuthi ngelanga ngeke bephinde bebabuke. Ngoba khuluma into enganani? Osaba ngisho nawe ukuyilalela mawusuzizwa ukuthi hawu kanti ingane ezihleli nje phambi kwe-TV zizwe into enje. Ziyayizwa ke lapho. So uma singabafundisi ke i-TV yabafundisa, and i-TV ine-agenda yomunye enye agenda. Kuningi ekufundisa i-TV enganeni. Nginika nje assignment ukuthi mayilalela ibuka ama-cartoon ingane wenze njani nawe? Hlala walalela uwezwe ukuthi kuthiwa ingane yakho ayingayizwi into nayizwa. Uke wathi ke nothisha omkhulu banjoba ingane zenza lama program nengane ungayithumeli okuhamba yona lokhu ifundiswana laphaya. Ungahambi kude nengane ungazi ukuthi yonke into efundiswa enganeni yakho yazi ukuthi kufundiswana enganeni. Ungahambeli kude nani nengane. Hallelujah. All right. Now into engifuna ukusherisha yona nani ike yangithathekisa nje lapha ezukwini njengoba ngishilo ngathi ngithande ukunyathanyatela ngenyawo ngigijime la kuyi-sport sami nje. Now ngihamba ke nenye igroup yabantu yezinye insizwa. Le group yalezi insizwa ke ziyathanda ukugijima ke, zigijima ke ziyegijima nakwamanye amazwe. Ziyahamba nje umhlaba wonke lozigijima.
Namhlanje ngoba nje masigijima ke bese kufika kuzona ukuthi no ngoba abantu labantu bahamba bechombe nje kufika ukuchoma ke kanti bechombela thina nje bathi sihamba nabo isikaze sifike lapha kade bekho akhona umunye athi no, I've been to Amsterdam ngiyogijima i-Amsterdam marathon athi hey ngagijima uthi nomuyeza ukuthi le nto lebade ifaka ihlangana nalento esiyenzayo kodwa uyifakile nje kona ihlangana yebo uma ufuna ukutshela into ayifaka kodwa ayinjani ayihlangana lento so ayifakeke lento athi he was in Amsterdam achaze ubuhle beAmsterdam achaze ama-bridge akhona achaze even ne-Amsterdam river ukuthi ihamba kanjani yenza kanjani hey athi omunye wait a minute you've never been to Paris athi yabona eParis ngihambile ngayogijima eParis marathon athi ngigijima hey simasihamba sodlula ngaphansi kwe-Eiffel Tower hey bechaza izinto ezinhle omunye athi no, you've never been to Turkey bebeyibala izinto ezinhle ezikhona emhlabeni but njengomfundisi wendaba elungileyo ngathi ubona in as much as ihlabathi lihle kangaka nginendaba ezibuhlungu ukuthi very soon ihlabathi is coming to an end noma lihle linje ihlabathi sibona bonke ubukhazikhazi obukhona but very soon uThixo uthi mayelibheka ihlabathi alinyanye lizofika kwisiphelo ihlabathi angisho ukuthi ningatraveli abantu bami nani bazali nikhona you can still travel but ngifuna ukusho ukuthi noma ngabe kuthiwa sibona umhlaba umuhle kangakanani sibone all cities emahle kangakanani but very soon leli hlabathi lizogoqa and the same part ukuthi ke maligoqa namhlanje ihlabathi izomaligoqa ayikho iTV awena amaphephandaba ayakwazi ukuthi asakaze ukugoqa kwehlabathi ngoba kogoqa yonke into ngesikhathi esinjani esisodwa leli hlabathi lizophela yingakho ke sinala amaklasi njengalawa ukuze sothi wonke umuntu ofundayo wonke umuntu owenzinto emhlabeni abe nakhe engqondweni ukuthi very soon liyaphela ihlabathi kubuhlungu ukuphila komuntu aphile ezifu uzophila ikhuluma phakade kubuhlungu yazi ezinye zeyinkomba nje ziyasivezela ukuthi no man ihamba ngomunye umhlathi manje yezwa nabathandekayo ligaya ngomunye umhlathi nje but zonke lezinto zigaya ngomunye umhlathi zisho ukuthi ihlabathi liyakuphi ekupheleni liphela kanjani ihlabathi lizophela makubuya uJesu Kristu amen manje abathi liphela kuya bani I am standing up here ngizothi shabo zami Jesus is coming back again uyabuya uJesu noma ngazathi sesikambathe kuleli hlabathi but ukhona indoda ezayo enogama layo linguJesu enofanele wonke umuntu ophilayo abe prepared to meet him amen ulungiselele ubona nobani noJesu kuzoba njani ukuya kwesibili kaJesu Kristu I wanted to share with you izinto eziwu4 ezichaza ukuya kwesibili kabani kaJesu ukuya kwesibili kaJesu kunjani okokuqala ukuthi ukuya kwesibili kaJesu Kristu it is a literal event kuyinto ezokwenzeka yangempela hayi izwabethu akuzokwenzeka ngomoya kuzoba yinto ezokwenzeka haleluya uthi ngabasethu ngokuqala chapter 4 verse 13 to 17 ithi angithandi ningabi nakwazi ngani ngabalalayo ithi ngoba uze ningazi ukudabuka njengalabo abanganalo yini ithemba ikhona mathandekayo abasezothi lapha ku verse 16 ngoba inkosi uqobo iyakwehla
God himself will come down. And mayehla iyakwehla ngephimbo elikhulu. Kuyaba yinto lena ezozwakala. Angeke uzothi uJesu ubuyile ubuye kamakhelwane ungazange uzwe. Nayo hlobo zakho. Umuke wezwa omunye umuntu ethe uJesu ubuyile wena ungazange wayibona ngamehlo akabuyanga uJesu. Ukuyabasibika Jesu ukuthi wonke umuntu onjani uzoyibona lento. Namba lithi literally into yangempela eyenzakalayo. So inkosi iqobe njani iyakwehla ezulwini. Akuyehla nje ngephimbo lengilosi enkulu. Nangempilongo kaNkulunkulu yehle kwezami bese bafile uKristu bavuke. So it is a literal event. Ukuyabasibeka Jesu Kristu akuzukuba inzwabethi. But yinto yangempela ezokwenzeka. Isigameko lesi wonke umuntu afanele asilindele. Athi yonke into engenzayo ngibheke kwesibili kabani kaJesu Kristu. Nikhona bathandekayo? Yonke into enjani enzakalayo ngibheke kwesibili kaJesu Kristu. It's something that you need to look forward to. And into afanele siyenze sibheke lolu suku ngoba even nehlobo zethu ezalala zovuswa ngalelo langa. Hallelujah. Zokwenza njani? Ziyovuswa. Emayivusa abanye bethu balahlekelwa omama, abanye balahlekelwa obaba, abanye abalingani babo, abanye abantwana babo. But ngalelo langa bonke abafile abasothi nomhlabathi lithi iBhayibheli bayamizizwi bese njani bavuswe. Hallelujah. Ilona thembe sinalo lelo. Number 2, kusikhulona ukuthi kuyinto esiyibona ngamehlo. Kuthiwa uZenzo 1:11 bathe babembona uJesu enyukela ezulwini ngosuku lopenyuko. Nabembona enyuka basala begqolozele phambi phezulu bemangele. Kuthiwa kwehla ingilosi yathi kubona madoda segalile. Nibelele igqolozele phezulu na. Lo Jesu esuswe kunina wanyuselwa phezulu nibhekile kuyoba njalo nokuya kwakhe kwesibili. Hallelujah. Uma babaqolozele enyuka nokuya kwakhe kubazenjani bazaqolozela bazenjani bambone ehla. Nikhona bathandekayo. This leads me to my second point ukuthi not only ukuthi it will be literal ukuya kwesibili kaJesu Kristu, but number 2 it will be visible. Kuzoba into enjani ebonakalayo. It will be visible. Athi mayebhala umbhali kuRevelation chapter 1:7, Isaiah 1:7 abesethi ngoba uyeza athi bhekani uyeza. Athi wonke amehlo abazenjani azakumbona. Athi nabamgwazayo bezenjani bakumbona. Amehlo zonke ziyakulila ngaye yebo amen. Shabazam lithi iBhayibheli alikhisho engeke libone. Abamthandayo nabangamthandi they shall see him. Bayambona uJesu ebuya ngamafa kodwa kusibhakabhaka wonke umuntu afocus abheke phezulu. Hallelujah. Anginomngani wayethanda ngihlale semgaqweni ngemoto. Unfortunately walala umthongo bokufa. But ngelinye ngiyamfonela ngithi hey ndoda uhlala usemgaqweni njalo kuyawenzakalani makuyi uJesu uthi hey ngaleyo mini noma ngabe ngikuphi nehlabathi ngiyophatha imoto yami bese ngishiya nechiye phansi then ngiphathele phezulu ngombona even ngikuphi. Amen. Ngishabaza isystem yaleli hlabathi iyothi siyabheka when he comes. Hallelujah. Even a computer, you're offline when he comes. Because you're going to come to hallelujah. All right. I want it to be visible. In fact, Matthew chapter 24. We are verse 10-21. We are ingilosi zakhe ngokhala
abakhethiweyo emkhawulweni yomine yomhlaba. Hallelujah. Lento yenza ngiye kwi-point number 380. Ukubuya kwesibili JESU-Kristu, not only it will be literal or visible, but it will be a worldwide event. Noma kuyoba universal event, kuyoba yinto eyabonwa yonke umuntu kulonke umhlaba. Ngeke isigameko esiyobona Australia kuphela. Ngeke isigameko esiyobonwa eSouth America, eBrazil kuphela. But kuyokwenzeka simultaneously. Ngabe use-Australia, ngabe use-Middle East, ngabe use-South America, ngabe use-North America, sonke siyobona ngesikhathi esodwa. Simbone iqhamuka. Hallelujah. It is a worldwide event. Kuthiwa ngalelo langa uyothuma ingilosi emkhawulweni yomine yomhlaba ziqoqa abakhethiweyo. Nawe ke bekhona ingilosi eyokuzoqoqa wena. Nawe ke bekhona ingilosi ezoqoqa wena enungayidumalisi ingilosi yakho. Ngoba khona ingilosi ezoqoqa abanye zingabafici ngoba akazange bebe ku-position uNkulunkulu abalindele bebe kuyona. Yingakho kufanele ukulungela ukubuya kwesibili abantu kaJesu-Kristu. Hallelujah. So ukubuya kwesibili kaJesu-Kristu kuthiwa kuyokwenzeka ihlabathi lilonke, akekho ongayikubona. Azathi umbhali ngoba sekhonde bokuqala chapter 15 athi njengonyazi luphuma kuphi empumalanga libonakala kuze lafika kuphi entshonalanga, kuyakuba njalo sokuthule nomuntu. Unyazi naliphazima libonakala yonke indawo ngoba liyaphazima athi kuyoba njalo sokwesibili kaJesu-Kristu. No one will miss it. Nikhona bazalwane? No one will miss it. Then the last one. Ukubuya kwesibili kaJesu-Kristu, it will be personal. UJesu mayebuya ubuyela wena. Hallelujah. Athi John chapter 14 verse 3. Athi let not your heart be troubled. Verse 1. Athi believe in God and believe in me. Athi kolona ubaba ngikhona yini. Athi in my Father's house there are many mansions. Athi mabenenjalo bezongitshela ukuthi ngiyahamba ngiyolungisela indawo. Kodwa mangibuya ngizobuya ngimthatha lapho ngikhona nibe khona nami. It's about you. It's about me. Mayebuya uJesu akabuyeli ukuqaba ubuyele wenqobo lwakho. So ukubuya kwesibili kaJesu-Kristu, it is a personal event. He's coming for you. I know impilo azange belula ngakwena. I know abanye bahlala bayibuza kuyokwenzeka nini lento kade siyibhekile. Abanye they are tired even okuphila namhlanje. Yazi abanye bakwivejo kubamba intambo bayihenge bayibulala. And pity these days i-rate ye-suicide inkulu kakhulu. I don't know kwenzakala, especially August. There are many people abathatha intambo bezenjani bayibulala, but when he comes uzokhulula kulolu sizo lokuhlala. Hallelujah. Ubuya kwakho uzokhulula. Hey, I know you are not having it easy. Abanye benu bacabanga ukudla amaphilisi, abanye bacabanga ukuthatha intambo. Don't do it. Hang in there, because masishane uzobuya uJesu. Inkomba all over ziyasho ukuthi time is over. Umbuzo uthi wena, are you ready for this kind? Hallelujah. But nabecula abacula kahle, but it won't be long. But soon we'll be leaving here. But count the years as months. Will be gone. The months as weeks. The weeks as days. But any day now will be going home. I want to go there. Are you ready to go home? Ngifuna uzindla ngalamazwi ekhaya ukuthi are you ready? Ubungekho ready, prepare yourself for the soon coming of Christ. Amen.